Yo, alright. Today is a day of congratulations, celebration, not commiseration. Kuluzu kukobe, kuluzu kukobe. Kula njalo if it's your birthday, mbongu Jehova mphefumulo wami. It's a heyday, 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 it's a heyday. Bekezela mntakama, kuthiwa no pain no gain. Vele bazokucindezela, but one day you will reign. One silly day, ngezwa kushiwo njalo. Alukho usuku lingafiki sengigcwalisa imbalo. Solokhu ngintshela njengegama lami sizophumelela. Inhlamvi iyabekelwa, sabatha sibitheyini, idlozi liyabhekelwa. Kunjalo nje, idlozi liyabhekelwa. Today is a day of congratulations, celebration, not commiseration. Kuluzu kukobe.